Hey, hello Mjomane. Ya, kuhamba kanjani? Elalela, ziyahlangana zonke izinto, kodwa ngiyadinga la uzongibambisa. Ya. Ah, ngidinga namhlanje, kufanele ufike kuqala umndeni ungakahlangani ukuze uzongibambisa la. Ya. Ya. Ah, kube njalo ke mfana kithi. Awuzwa ke. Bye. Yebo baba. Kuhamba kanjani, kuyahlangana? Hawu, kuyahlangana, inyama iphelele, utshwala bukhona, hawu kuzohamba kahle. Awuzwa ke. Sanibona malume na malumekazi. Oh, mshana. Kahle. Kuhamba kanjani? Hayi, sikhona sikhona. Hayi le. Akuningi. Nokho kumatasa namhlanje ngithena nje ngiphathele lokhu malume. Oh, mshana. Oh, ungiphathele wona impahla. Vele. Ubona phela ukudliwayo kula ekhaya. Malumekazi, nawe nagogo kwakho kuncinci. Hawu, nami ngiyathola ngiyazi. Oh. Oh, hayi mshana. Oh, awuzazi manje. Fana fana ke. Ya, kunjalo nkosikazi. Tshela ngathi bazojabula. Hayi cha, impela kufinya ngendololwana la ekhaya kodwa mama hayi. Ngeke ngajabula kangaka la ekhaya mase ngiyashaya ngaphandle wena. Ngiyengikhohlwa. Baby, hayibo, inkosi. Hayi cha, la usungayidika nje ngazo lezo. Inkosi njalo. Hayi cha. Hayi, bekuyikhona kodwa ke lokho malume. Okahle mshana, ubani lo ntombazanyana? Oh, untombazane lo, hayi. Umngane wami lona engahlala naye enyuvesi. Oh, hayi siyabonga. Hayi siyabonga uhlobo. Cha. Bekuyikhona konke ke lokho. Sasicela nje ukubuyela emsebenzini. Kanti futhi no BK wethena uzofika, ngifuna nje ukwamukela naye. Hayi, kulungile, phuthuma, phuthuma. Hayi siyabonga. Ya, hayi phuthuma na. Blaza, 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 blaza. Ah, Mjomane, kunjani bro? Uyabona kwenzekile umshana isipandla into ebaluleke kabi kwabalili. Ya, kunjalo. Hey, wamuhle man. Ekse, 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 ekse. Ha. Hayi hayi, umshana ha. Ah, siyadala phansi, ya. Umshana ublind mfethu man. Yo. Nawe ngiyabona umuhle. Ya, yizo mfethu. Yabona mfethu. Ikeni. Hey. Kanjalo mfana yethu. Ya. Hayi ngikrende mina mfethu. File. Wamuhle man. Ha mfethu hayiso. Woza nejeje. Ha, sibulawe inyama. Kunjalo, hayi hlala phansi, beka khona la. Nkosazana, hayi ungahlala phansi mfuthu. Chisa baby, chisa, chisa, chisa. Hawu bafethu, his and hers. Akuhlale kunjalo, ngazi umshikashika. Nice. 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 Sengathi into ivumile manje. Bavumile abaphathi, yonke into ihamba kahle. Ah, bavumile ngempela. Ngithi sizama ukubonga nalo mfana ukuthi usebenze kahle eCape Town. Hayi, ntwana uyayibona isilem le ntwana. Hayi slam blind. Umuntu uhamba kanjani ngale gate? Hayi, izinto engishoyo ngoba uzimisele ukuthi abantu wena nathi kodwa kuya ngayisho. About damn time. Yeah. Your greatest investment. Bona ke. Ah, somfundisa kuyothatha isikhathi. Uyayazi le king encane ayikwazi ukubona ikusasa. To legacy. To la familia. Asho njalo amaTaliyane. Awuzwa. Naso. So, uthe yabavana naye. Hayi. Ngitshela waseKapa. Hayi unesi mfana. Awuthi ngiphuthume before kufike lezi vakashi. Awuthi ngiyoqonda njengawe. Usheshe ubuye. Ngishayisa ovalo. Uthole inyanga. Batsuyena awubathi phethu madi dinkalakatha. Ah, nkosikazi. Hayi, asethembe Mjomane. Hayi sesilungile sonke. Ake siphuthume ke siyobamukela. Bathi bafika usathane nebandla lakhe, bathi samnquma impondo samqumba phansi ngoba uyena, ngoba uyena. Akekho omunye umuntu ozokutshela ngekusasa lakho.